Maseko madoda. Kamana mi ngingumr Friday wabantu. Ilolu hlelo izwi elamaciko. Uhlelo izwi elamaciko. Sawubona. Angithemba uyaphila. Angithemba ukuthi right. Mlaleli engimkhonzile nobalekile. Mina ngiyaphila futhi ngiphila njengosheleni namhlanje. Alright, njengoba wazi ukuthi ke kuhlelo izwi lamaciko ngisuka ngikulethela izinto ezenzakalayo kwizinto ezithinta ubuciko noma kwizinto ezithinta amaciko ethu lawa asekuleli yazinga eliphezulu. Basola umphathi wokhozi FM Sbongi Ngcobo ngokusula kukaza kwabo upheli Maseko Binqose. Basola umphathi wokhozi FM uSbongi Ngcobo uMangcobo ngokusula kukaza kwabo upheli Binqose. Ngenza kwethu ngiyacabanga ke upheli Maseko sizomkhumbula sonke siyamazi ukuthi ke ube umphathi izinhlelo kulomsakazo Ukhozi FM. Ngiyacabanga ukuthi ke sonke futhi siyakhumbula ukuthi ke lenkosazane lentokazi ibisasebenzeke unyaka owodwa nje njengoba ke sekuvela indaba zokuthi ke usesulile emsebenzini. Kuvela ke ukuthi ke abakaze babe nomdlelwano obuhle bobabili labaphathi kusukela baqala ukusebenzisana uSbongi Ngcobo nopheli Binqose. Kuthiwa bebehlekisana endlinini bebenze sengathi ke bayazwana uma bephakathi noma bephambi kwabantu. Ngenza kwethu kuthiwa ke kunesikhathi lapho bekuthi noma kunomhlangano kuvele kucacele wonke umuntu, kuvele kucacele noma ubani ukuthi hayi khona ungezwani phakathi kwalezi zikhulu zomsakazo izikhondla Ukhozi FM. Alright, lenkosazana ke yakwaBinqose upheli ke njengoba esulile kumsakazo kusolakala ukuthi ke usezitholele amadlelo alihlaza kuhulumeni kazwelonke ePretoria ePitoli. Amadlelo alihlaza kuhulumeni kazwelonke ePitoli. Kunabantu ke abasola uSbongi Ngcobo kuyona yonke lento. Kunabantu abasola uMangcobo. Kunabantu abasola uMangcobo. Bathi uMangcobo wengamele yonke into. Bathi uMangcobo uqhambukela nasezindaweni eziphethwe abanye ozakwabo. Okuyinto ke okuthiwa ke yenza abanye abaphathi bangakwazi ukulawula izinhlaka zomsebenzi abaziphethe. Kuthiwa ke ngenza ukuthi upheli Maseko incwadi yokwesula uyifake ngoLwesihlanu ngomhla ka-19 ku-October 2024. Kuthiwa upheli Maseko Binqose ngesikhathi eya ekhefini lokuyobeletha, ngesikhathi ke ethatha ikhefu lokuyobeletha washiya uhide we-email lapho ebeveza khona ungajabuli kwakhe ngendlela angawenzi ngayo umsebenzi wokuthutha noma wokuthatha izinqumo othinta yena noma othinta izinhlelo nabasakazi bomsakazo Ukhozi FM isikhondla esihamba phambili izwelonke. Basho njalo abantu akusiyena uMr Friday wabantu, abantu abasola kanjalo. Mina ngikulethela mlaleli okudlule ngomoya. Alright mlaleli, yazi ukuthini ke ngiyacabanga umlaleli, ngicabanga uzokhumbula ngoba umuntu oyiqaphela izinto, oyinaka izinto, olukhathalelayo izwe lakhe noma okhathalelayo izinto akayithandayo. So ngiyacabanga ukuthi njengoba ungumlaleli womsakazo Ukhozi FM namaphepha uyabafunda nabezindaba uyabalandela. Phambilini uyakhumbula ukuthi phambilini amaphephandaba nabanye bezindaba bake babike ukuthi ngesikhathi kuhamba
uZandile Tembe owayengumphathi zinhlelo. Bathi uhanjiswe ukuthi bebengenabo ubudlelwano obuhle nomphathi umsakazi. Kanti ke sizokhumbula bafethu ukuthi Ukhozi FM luke lwahlala iminyaka ngicabanga ukuthi ibingaphezulu kwemibili noma ngaphezulu. Ake sithi mbili lungenayo umphathi wezinhlelo. Ngaleso sikhathi ke ngiyakhumbula ukuthi bekunokubamba uMandla Mdletshe kwesomphathi zinhlelo. Basola umphathi Ukhozi FM Sbongi Ngcobo, Ngcobo, ukusula kukazakwabo uphele Maseko binqose obengumphathi wezinhlelo noma obengumphathi izinhlelo kumsakazo Ukhozi FM. Laleli ikhonzile ubalekile mothanda ukuphawula ngicela uphawule. Mina njengamanje ngicela ukuphakamisa izandla zombili. Yabona njengamanje seziphezulu. Ngiyabonga. Ngicela ungadinwa, ungadikibali. Kuningi engisakuhlelela ukukhandela ukwenzela kona kuleli khasi. Kule nkundla le kule channel. Gama lami ngikuMr Friday wabantu. Zinjalo azijiki. Ungakhohlwa ukulike, ungakhohlwa ukucomment, ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukutshela umngani naye umtshele ukuthi ke akatshela umngani. Ngiyabonga kakhulu emlaleli ngokuthi ungilandele ngaso sonke isikhathi ungadinwa yimi.